Hello everyone, hope usuku lakho uhamba kahle. Namhlanje sizokhuluma ngeqembu-ke le-Kaizer Chiefs kanye nomqeqeshi walo-ke uFernando da Cruz. Sonke-ke siyazi ukuthi i-Kaizer Chiefs-ke yaphelela ku-position number 3 ngesizini edlule. Emveni kwalokho-ke yase ixosha-ke abaqeqeshi balo-ke okuwu-Cedric Kaze kanye no-Ben Yusuf akade beliqeqesha-ke ngesizini ephelile. Yase-ke isilanda-ke umqeqeshi-ke omusha-ke uFernando da Cruz odabuka eFrance. Sonke-ke siyazi ukuthi uFernando da Cruz akaqali ukuthi afike kulona-ke leli qembu-ke le-Kaizer Chiefs. Uke wafika-ke ngonyaka ka-2024 ezoba-ke i-assistant coach-ke yakhe-ke uNabi. Kodwa-ke uFernando-ke akabangeke esayiqala-ke isizini ngoba wavesane wathola umsebenzi eMorocco washiya phansi-ke indaba ye-Chiefs-ke walibhekisa khona-ke eMorocco. Njengamanje-ke i-Kaizer Chiefs ibuyise yena-ke kule sizini ezoqala. Uthe mefika-ke wafika ne-technical team yakhe. Njengoba belungiselela-ke isizini le ezoqala useqalile da Cruz wayifaka imbazo kubadlali be-Chiefs. Izembe elivuzane lagawula izithenjwa ze-Kaizer Chiefs kanye nezithandwa-ke zabalandeli be-Kaizer Chiefs. Kuthi uDa Cruz kuthe hhayi angathi ukuthi ucele-ke akekho ezinhlelweni zakhe kule sizini ezoqala. Ngamanye amazwi uthi akabheke elinye iqembu azolidlalela ngoba yena ngeke aze amdlalise. Lokho kufakazela ukuthi njengoba i-Chiefs ise-Spain ilungiselela isizini ezoqala, ucele bamshiyile akayanga yena eSpain wasala khona la eMzansi. Akasalanga-ke yedwa, uphinde wasala nesinye isithenjwa nesithando sabalandeli be-Chiefs u-Ashley Dupree. Kunamahlebezi-ke wokuthi uDupree angazuthi uzophindela back kwi-Stellenbosch la vele i-Chiefs yamthatha khona. Kuthiwa-ke bangacishe benzeke i-swap deal benolangelihle Phili. Kodwa-ke imenenja-ke yakhe-ke uPhili kuthiwa ayefuni ukuthi yena-ke uPhili aye kwi-Kaizer Chiefs kunalokho-ke iphushela ukuthi yena-ke uPhili aye phesheya. Asazi ukuthi kuyogcina kwenzekeni ngocele noDupree njengoba lo mqeqeshi engazimisele ngokuthi asebenze nabo. Kodwa-ke kumele abheke ukuthi ngempela bagcine behambile labadlali ngoba abalandeli be-Chiefs bayazifela ngalabadlali. Bogcina sebekhala ngayo ukuthi uzobabulalela iqembu lawo. Asazi ukuthi bakhona yini abanye abasazogawula yilona leli zembe kulo mqeqeshi. Kodwa soke sithule sibheke-ke sibone ukuthi ngempela iyophelelaphi lento yale ndaba ye-Chiefs nalo coach wabo omusha uFernando da Cruz. Bathi okwamanje siyivala la ivideo namhlanje sibeka unqi. I really hope you enjoyed the video namhlanje. If we enjoyed it, make sure to smash the like button, pin the smash the subscribe button, and I will see you in the next video. Bye.